Yona Dlamini. Wedlamini wena. Uhlezi umbethe imali lana umbethe lento leyo ohlezi uyimbethe. Angazi noma ioriginal yemali lamasimba la ohlezi uhambethe noma umbethe ubuthuvi nje bo 200 no 100 rand. Angikho ke lapho. Awungitshele Wedlamini. Wena nalezi impuqumpuqu zezinyanga onihlezi nigugusheka nazo. Niyoyeka nini ukusijwayela kabi ngempela siyicommunity eSouth Africa. Niyoyeka nini nje ukulona isijwayela kabi nilona idlala icash zamasimba lana nilona isijwayela kabi. Uyazi ukuthi nina seniyabhora manje nina. Dlamini amasimba lento ekade nidlala laphana nibambe leli parallel eluyellow bone lapho nilonithi wara klifi nihamba ema police station laphana niyokwehlisa isithunzi samaphoyisa niyothi niyofuna iadvice police station akufunwa ama-advice kuvulwa amacala kuboshwa abantu amasimba esikeshi lento benidlala nina nakhona futhi amaphoyisa siyabonga amaphoyisa asemlazi ngoba asikhombisile ukuthi awayisebenza indaba yecash wona uyabona nikulukudu niyaphaphatheka lana niyongena epolice station nithi nina niyofuna iadvice yamasimba sikhathele lezi icash zenu Dlamini Dlamini sikhathele lamasimba ezicash zenu naqala nenza lobuthuvi bezicash lana nithi wara uboshiwe lo isidudla lesakwantombela nithi siboshiwe wara imali yase Absa klifi imali yase Absa kanti nidlala icash na klifi manjena senambe nicula nina ngeke umthinta umaba ngeke umthi amasimba yonke lezi icash engihlezi nidlala wena Dlamini ngoba wena Dlamini nje uhlahlala ube khona kulobu buthuvi bezicash zenu uhlahlala ube khona wena Dlamini kulamasimba lawo manje njoba ngikubhonya ngoba ubuhamba phambili kulama recent sketch samasimba sokuthi kune yellow bone liliphara elihlulwa impilo lahlulwa isikole senenza icash manje nazokuthi nina nifuna ukuqola abantu nifuna abantu banibone ukuthi nina ni legit amasimba yonke lento eniyenzayo yezwa Dlamini yabo lento nje engibone ngayo ukuthi isikeshi uthuvi lento eniyenzayo klifi manikhuluma kancane lamagama ethu siwasebenzele kanzima kancane mina ngiyinyanga legit mina ngiyinyanga yangempela mina amasimba yonke lo shit leyo udodo amasimba leyo nto leyo ngapha nibhizi nimatanisa nabaculi bakaMaskandi nifuna ukubashiphela baphuphe njengani njoba nimphuphe nje inyanga ngapha anisekho manje kubaculi bakaMaskandi seniyagijima ngoba usicebi lo ukuthi usicebi abe yileli dogwe ayilo njengamanje esingalazi noma liyemumva noma liyaphambili lokho kwenzeke emva kokuba aphumele obala ekutheni uncikene nawe wena Dlamini wena uyabona once usicebu waphumela obala ukuthi usondelene nawe wazwa wakubiza ngisho engomeni ilapho la igama lika Sicebi inkosi yamagcokama liqale khona ukushona phansi libe yilesi sijingi nje njoba uSicebi eyindadavu nje yomsangano manje asazi noma ucula uMaskandi noma ucula amapiano noma ucula iafropop umsunu nje uSicebi uyabona umsunu nje since nje asondele eduze kwakho wamshiphela ngesishiphi seyimpepho uSicebi wamasimba kumanje uyabona so ngifuna ukutshela ke Dlamini ukuthi hlukana namasimba ezicash uma ngabe awukho egemini awukho relevant yekani ukuforsa niyathanda ukuforsa nini mawuphuma egemini uphupha hamba uyofesa mawuphupha nje uphuma egemini
hamba uyofesa uye kulo sisanganela la uthi uyinyanga ubumthuqasi umphuphe ungeyona inyanga wamasimba uzohamba udlala icash lana ngoba uthi uzama ukubuyela egemini udlala icash nithi nizama ukuba relevant uthuvi yonke lonto leyo siyayibona siyicommunity leyo ke beyingadingike nje enye inyanga ukuthi lo in exposure le nje sizibonela thina ukuthi nizidlalela amasimba escash uyezwa Dlamini angithembeke ndoda ukuthi uzoyeka lamasimba lawa owenzayo ninalo lokho ubani lokho kwagudluza ungene emthondweni akunagudluza ungene next lana amasimba ezikeshi lento enihlezi nidlala o Dr 3 second oDlamini yini lo lenja le omabalengwe lamasimba nje ezikeshi enwadlalayo wayekeni sikhathele yinina sesikhatheleke yinina manje uyabona kusho mina futhi ngeke ningenze lutho kudinsi liza ukudinsika kwesidikiselo sebhodo elikhuluma kuhlatshiwe gehle santi ukuhlala kwentombi engayiphethe kahle kuyadonsa amehlo ezitsizwa sikhindi khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo uphama izingqe sesidudlu mayibhansiwe kusho mina udengezi loncindi inkunzi emavavi ihloma ihlaselane kusho mina ya ingqongqo lengqondo enqobe ngokuqashaqalo qokwena baqobela amaqatha aseqolo maqede baqaqazela khehla kwenqama kuyaqaqazelisa inqene ukubaqonda ngqo maqede banqubuzela bomaqina sabaqathanisa ingqondo zobuqili kusho mina umbhonga nkunzi lemavavu umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi enhlanya ngwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekese ngwahlabe ngohlavu lenhlali bathatha ha yazi inhlali bathatha angizwani namasimba lento enidlalayo Dlamini ikeshi zikathuvi yekeni lapha umuntu nina nangu uKing Bhaka kade lapha umfana obekade enesisende la wamlapha phambi kwethu waqale waprofeta before amlaphe wathi lo mfana uzolapheka yena uKing Bhaka ehlangene nesibhedlela bazomsiza lo mfana nangempela uKing Bhaka ehlangene nesibhedlela umfana ulaphekile wasizakala siwabonile amavidiyo umfana ehamba nobaba wakhe ubaba nganombaba omncane nommalume behamba beyobonga kuKing Bhaka simbonile uKing Bhaka lapha umuntu recently sikhuluma ngento entsha la walapha umuntu obesehlula inyanga wahlula zona ibhedlela kodwa uthe esevaye kuKing Bhaka walapheka umuntu obeneyinkwahlankwahla zamasende njengamanje uyinsizwa lo mfana ufana nathi usenormal ulaphekile ngezwi likaKing Bhaka yekani kulondlala amasimba la nidlalela ikeshi nina lapha abantu bayagula saqale sambone lapha ilonda live uKing Bhaka zilapheke ngempela abantu babuye bazobonga uyabona abantu bakamakhanda oil bajabulile baneme bayabonga every day kuKing Bhaka ngoba uKing Bhaka akagijimisi icash uKing Bhaka uthe khuluma emlomeni kodwa ebebalapha abantu ebebasiza abantu nina la nilibele ukudlala ikeshi nilibele ukusanganela la ko YouTube nako TikTok nako Facebook nilibele kulona isisanganela nidlalela ikeshi asibabona abantu enibalaphayo asibabona hlukanani ke nalento Dlamini nikhuzwa yimi ke manje amasimba lento enidlalayo le kade niyatakwa